Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuphasani siyayithoba kuwena uNkulunkulu akakulonde kubusise kukona konke okwenza kodwa siyacela ukuthi nambo isenze kuphela uma ngomlandeli le channel futhi siyacela ukuthi isenze kuphela kuma calls ungifonele ungangi-WhatsApp ungangithumelele ama SMS ingaza kwethu abantu baningi baya ku-WhatsApp kuyangihlula ukuthi ngicomprehend ukuthi why bengu-WhatsApp why bengithumela ama SMS abaningi ngoba kubhaliwe lapho ukuthi strictly calls kubhaliwe never use WhatsApp kubhaliwe no WhatsApp ngiyasho nami yabona so kanza ukuthi lokho kubhlunga kakhulu into eniyenzayo so namhlanje nasibhekela uphupho elikabusisiwe wakaNkosi kusho ukuthi elibusisiwe inkosi ithi uphupha ibank ikhipha ama-coin amaningi naye kunayo inkinga she's suffering from isifo sokungabingeleli nokungaceli yabo kodwa ke sithi ke la uma uphupha nje imali iphuma ebank ngabe uyayikhipha noma iyaziphumela imali ebhange kupha oluhle ngeze kuphuphe uyikhipha noma ubone iphuma kupha oluhle vele number 1 singathi noma uphupha la ibhange upha oluhle kakhulu uma ukhipha imali wena lusho inhlanhla nesibusiso esizofika kuwe kungekudala ikakhulukazi uma kuphuma imali emhlophe ngoba seFilipi 4:19 uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukuswela konke kwenu njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu so lindela inhlanhla lindela ukubusiseka 2 singathi thina uma uphupha imali uphupha ibhange empeleni kupha oluhluma ukhipha imali lapho ngoba lokhu ngisho ukuthi kungasho ukuthi lindela ukuthola ingcebo lindela ukuthola impumelelo nokuchuma kokwenzayo futhi kungenzeka lokho kwenza kuzokulethela inzuzo kuzokulethela ingcebo kuzokulethela impumelelo yabona Izaga 28:20 umuntu othembekileyo uyavama izibusiso kanti number 3 uma uphupha ibhange kungaba uphawu oluhle uma ukhipha imali olungasho ukuthi mhlawumbe uzothuthuka uphinde usimame kodwa kuphela ngokuthi uqale ulungise isikweletu esithinta umsamo noma esithinta izidalwa zakho uma kungudle imali kade iphuma lapha bekuyimali yamaphepha yabona noma ke uma kuthi bekuyimali yangaphandle yamaphepha ngaphandle nako lokho kuyasho ukuthi kumpeleni kunalenhlanhla kunalesimo sobunhlanhla sekulandela kodwa ekusafanele eqala ukuthi ukuthinta izinto ezithile lapha emsamo noma ezidalweni zakho bese iyaqhuma lento enhlanhla yakwembatha kahle yabo number 4 omunye ngathi ke uma uphupha la ibhangi uphawu olubi uma ukhipha imali eningi ngokweqile noma imali eningi kakhulu lokho kungabuye kusho ukuthi kungenzeka umuntu oswela imali wena njengamanje noma ke uzoswela kakhulu ngakwezimali yabona uma uphupha le mali futhi omunye ngathi in short you are broke noma you'll be broke you'll be financially needy Amahubo 70:5 ngokuba mina ngihluphekile ngimpofu uNkulunkulu ngiphuthumele wena uyinsizakalo yami nomkhulu wami Jehova ungangilibali besibheka la uma kuphuma imali ebanki besibheka la uma ukhipha imali ebanki kuzofana nesali uyayikhipha noma uyaziphumela le mali ebhanki uyafana nenganza kwethu siyawa kakhulu ngoba ke ukade ukhipha imali kubona ebhanki noma kade ubona phuma imali kuphi ebhanki okubalekile ukuthi usubscribe ulike ube member e-channel unikele ku-channel ngobuningi bamandla akho bese inamba isenza kuphela kusuka ngo5 ngo4 ngo6 ngo9 la ku5 namba hayi WhatsApp angithumele SMS please siyabonga